Uyabona, all in all, mase sikhuluma iqiniso, leyo nto yonke le kaThamara bekuyi-campaign and kuyi-campaign kuyaholwa. Mina kulena shame angifuni nokuzenza ngcono. Ngibona kahle ukuthi la matita bekufanele ukuthi akutholile okuncane, ingaze ifike ebantwini, mara bekutholile okuncane. All in all guys, mase siyeka ukudlala nje, sibeka ama-jokes eceleni. Akekho umuntu ongangenzela u-100,000 noma u-50,000 then ngingabi na thank you. Ngiwumlinde aze awucele udanki. Niya-understanda? And nalento yobuntu ibalulekile. Ilabe kufanele nibone khona ukuthi le ngane ubuntu ngenzeka ukuthi vela yinabo. Izinto ebezikhuluma zokupetulula ineka abafazi bapetulula amapitikoti nezidwaba ngendlela ebibeka ngayo. I-content yakhe ibizwakala but ezinye zezinto ibizibeka ngendlela engamele izibeke ngayo. So asilindeleke ukuthi umuntu onjeyana abe nonembeza nobuntu nozwelo. Uya-understand? So if ube nobuntu nozwelo le ndaba le yemali nebhaketi bingeke iziphumele obala bese ngeke sazi thina bomamthembu ukuthi yini kahle kahle siyithukelwayo. Anyway, masibuyele eqinisweni beside ukuthi osiyamyeza bagcine besebenzisa oMax ukuthi basithuke basibize ngazo zonke izinhlamba in the name of imali. Masikubeka eceleni lokho, jokes aside njengoba ngichaza, ayinabo ubuntu lengane. Akekho umuntu ongangenzela like 50,000 rand or 100,000 anxenxa abantu ukuthi bangidonatele kuze kuyofika kuleyo mali. Mina ngingakwazi ukukhuluma nalomuntu eceleni ukuthi you deserve something, ngicela ukubonga. Engayicelanga bekungafanele kuze kufike ekutheni kufanele kuze kukhulunywe ngemali zama-drink, bekufanele kube yi-offer yengane ukuthi mina ngafona nga-offerisha ubani ukuthi hayi ngiyayibona le bus manje ukuthi hayi iyawa. And then manje sengifisa ukuthi ngikubonge noma nangu 10,000 okanye nangu 5,000 ngicela uphuza idrink. Bese ke sekuduma izulu ke manje ukuthi unqabile lo 5K. Wathi ufuna more, wathi ufunela nabangani bakhe abahosibani bani. Yiko ke manje sengimbhadlaza ekuthena uthi ngikhiphe lama VM. Anyway, ugeli bakwethu umngani kaMakagushi akanabo ubuntu. Makagushi awukhulume nomngani wakho umfundise lento ekuthiwa ubuntu. Nometha imali yayidonate ngothando but uyachaza umntwana ukuthi beleke kuveza umyezi ukuthi kufanele sijabuleni sonke egcineni fanele sijabuleni sonke. Kanti yini eyinkinga ngenjabulo bakwethu? Yini eyiproblem ngenjabulo? Ngimemezile ngafuna abantu bakudonatele and sekufanele soba yi2 sikhulume in private ngasese. Uyazini ngikusendele lapho u10,000 usebenzile mfethu umemeze ungalali, ivoice yakho ingithathe yangibeka kwelinye izinga ngale kokuthi umyeza azayocela. Ayinawo udanke nayo lengane yenu bakithi, kodwa ke nilayekile niyagileka. Team Tamara usufana noNkulunkulu kumina, ufana nobaba kumina. Azomdaqaza amadoda lo mntwana, akawazi amadoda. Unomona mamthembu, umhobholo wakho, ngiyawuvuma unomona ngoba ingane sidonate. Guys, nanokukhulumela umyeza ukuthi bekufanele vele ayithole idrink. Senginomona futhi nalapho. Hayi guys, hayi nina nehlule, nina aniyazi nje into right nento wrong nina. Yabona nje, hayi. Ngiyakuzwa mina Tamara lokuthi awumind ukuyishare le mali. Kodwa izenzo zakho azisho kanjalo sisi. Mina into engiyibonayo nje ngibona umuntu othola imali ongasafuni ukuyishare. Kahle bonke nje abantu besilisa engiyaye ngithandane nabo bagcina bengidlalile. Yikho nje ngibona ukuthi kwamuntu wesilisa ke manje ngizohlangana naye ngizovele nami ngimdlale ngimkhombise njalo ukuthi nami ngiyakwazi ukudlala umuntu wesilisa nami nginja njengaye. Hayi shame Tamara. Awuyinja ngempela mntakamama. Ngiyakuvuma, mina ngiyakuvuma la ngikhona. Anyways ke sisabukele sisabhekile.